madoda Yafowethu. wedirect ikuphi la siyakhona? Okay, ngiyabona. Ngawona singeneni la namhlanje. Ya Sesibone engakhona bo. Sibone ukusebenza kanjani. phela lana soshaya ibuku lasehlathini Ya. asingene emkhulu Asingeneni khona ke sibone ukuthi kuzoba kanjani. Ngamibhale lekhona. ashona emkhulu. Ngelinye ilanga ezase-224 Entertainment zahamba zayokwenza umdlalo, zayokwenza imovie ehlathini. Ilapho khona ezadibana khona nendoda eyayibizwa ngokuthiwa iBhanisi. Indoda eyibajuqa abantu eyingadlali. Nasi isitori. Mano going crazy again. Hayi madoda siyama ukufuna ngithi ubudirect usondele Ngisabheka la ukuthi sokwenze njani lapha ngiyangibona. usiselapho Uthi okay. Le movie leso ishuthela. Ngaba usishayele. Yona le emanzi lawa kahlukene. asinikeni Noma sayo ukuthi kuba lapha. Asabenzi Sabheka phela mnyango. Kwenza kanjani? Hayi le ndaba Yasaba. yasaba. Hayi. yedirect sizwafika Hayi sengikhona. bafethu Lana ngiyabona nale sayinhle yakho. ayinhle yonke le view Ayinhle kakhulu. Ah, Khona ukuthusa okukhona impela yabona. Ngibhekile nami ayiyayo. kodwa phela i-right Kodwa yabona bengifuna lana ukuthi eceleni nendawo. Noma ngathembathemba ukuthi yini okula. Yabona. noma ngizeni la direct Into engizocela siyenze guys. Sibone sidlani noma sibheka indawo laso ekuthela khona sesibheka bona guys. Ya, mesibheka endini noma awambasa lo. hayi kulungile-ke direct esenze njalo direct Ya. vele nami Ngoba nami ngisabhekile la ukuthi uhamba kanjani. sengisuthe madoda Wena kusithengile impela. Hey guys. Hey sengijini impela. Hayi awubone ibhuku lami sokwazi ukuqalisa Qala. Manje sisi. Hayi ungagijima manje. nani ishathi lapho Gijima. shesha bamapinde wena Ngoba vele qale wena uwe phela. phela oqala kule Hawu manje. Hayi ngiyabona phela guys. Usuthi nomfana wami hayi. Kodwa hayi. kodwa phela direct yabona umfana lo ubuye engafuni mina ngasekule mfana lo manje ubalekile umfana kamama Angiyakwazi ukubaleka yedwa indawo sikuyo. ngiyakutshela ngabaleka oh mangabe uyi-10 minutes direct siyaqhubeka phela singaqhubeki Hayi yazi nasemini. umlindeni 10 minutes wangabe uyaqhothoza mina Ake ngibe busy la ngithi awukubona idirect mina ngabe uye ngahamba
Ulala. Ego. Ah! Ego. Mano going crazy again. Ayikho ngibona umuntu othoza. Hayi kodwa simlinde ngisho uzobuya manje. Sesilinde isikhathi esingaka sekuphele ngisho 10 minutes manje. Isikhathi sesisi. Sekoshaya mhlawumbe 20 minutes yonke. Hayi, Khuluma editha. nomsebenzi ayinetha. Khuluma nomsebenzi. Hayi ngiyabona impela nami so-skipper yena sifake abanye abaqalayo yabo. Ngakho-ke. Yabona nginazo Impela Kulungele uhlale ngiluka ngiphakamisa izandla azoke njalo hayo mzala. yazi manje-ke ngizofuna kwenzeke guys lento ngiyibona endaweni emnandi Emnandi. udinga ukuthi uzoqala wena Xothoza wenze ozenzayo bengizodinga ukuthi namadoda babili akenisale ukuthi ukumotivate ngoba le nto ngisiqali nayo laphaya yabo ngenze lento nayo bese ngibuye ukuthi sengizothatha le nsizwa sengizoqala isin njengoba ibhaliwe la Hayi njalo. Hamba ngiyashole yakhona cha. Uthi sibangene nomhlephula. Ayakwazi ukuphetha hayi. Vumile le ntawo. manala na-ke mpethu ngoba so enter Isimanga. Bona lento esenza kodwa inhliziyo yami ayikho manje. Ayikho yabona angikho right man. Ngalo mfana osehambile wasihamba isikhathi esijanje. Ngicela ukuthi uma uba isisi impela kodwa asiphume lapha bo ngoba phela ngithembi uma kodwa lapho lendawo. okay mbona thembi impela wena la ngifuna uqala isimu yakho like umail uyokhuluma nohlala okay ngokhuluma nohlala okay laphana uyazi ukuthi ngibhaleni isipho sakho ukuthi ngiyasazi ngicela ngesiphethe ngomqondo esila yilokho ngikuthandayo laphana mawufika uma kanje uyakhuluma nale ndoda uyakhuluma nale ndoda nenza lento engisho ukuthi yenzeni ukuthi ngithemba wena mfowethu ngakho ngibuse side ukuthi nalabo abanye bamotivate ngempela ngibagqugquzele okay noma ungathi uma kanje ngoba ngathi uzoqala khona hayi mana kanjalo ngiyabuya Kulungile cha. Impela ngiready ukungena kwi-current. hey guys ngaphela umoya bengizawubonisa le ndoda uXothoza laphana character yakho ibambile ngiyamthemba Ngiyamazi ushangise amajaha. hayi ngifuna ukuthi yabona ube ne-energy yabona lana guys ngifuna sisebenze-ke ngifuna ukuthi ngizomphatha manje ngifuna singene lapha ehlathini noma ngingazi ukuthi khonani kodwa Akhuleka director. Lela hlali la ngisami. hayi Laphana director namajaha. Ila sethela khona. Suzwa yini la hlala? Hayi la siya. Siyakhona. ya ngifuna amadoda anjalo ngesibili yazi nasambeni ngizonitshela khona ukuthi laphana ngifuna nenze Hawu mhlephula ngiyamthanda. ngoba manje ngibhalile le ntambo sambeni mana la guys lani into engifuna senzeke wena ke ngithanda ukuthi mosuka la uma kukhala insimbi lapha khala isibhamu lapha qhamuka usugijima uyayazi nje uyayazi nawe ngomalume omdala wena ngifuna ukuthi ke nake sambe nawe esiqhele kakhulu ake sindile Hawu siyabona. besibabona
Ngiyamepa la Tare. hey ngiyamepa tare Hayi okay. tare sekunehlathi kunjani la Hayi kulungile. dula tare Ayabonga manje. dula Okay. Manje siniqalile. Okay ke manje umdala into ethi ngibhalile la wena uzokhalisa inganono. hayi ngiyakuzwa Yini tare siyaqhubeka vele isitori kade sasiqala. hayi ngiyakuzwa Sasiqhubeka manje. Uzokhalisa inganono lana. Ethi ngazwe inganono yakhe bese fika. Okay. ngizolalela nje u-action wakho Hayi othi ngingihami nami ngibe ngothatha isibhamu sami khona ngizokwazi nami. Okay, hayi kulungile awuqhambi ngilungise isibhamu sami Mano going crazy again. Black Note. Kodwa no-director akasabuyi manje kade ngimlindile akazi mina ukuthi ngiredi kanjani ungena kwi-current hayi yale ndawo iyasabisa uthi kodwa ngiyombheka hayi Oy mama yo. Mano going crazy again.
Ngilasabeka naleli hlathi. Ekanti ubudirector. No-director asabuyi. Kumele ngize ngiyobabheka. Am I going crazy Siyazi, again? ngiyabona nje aba-director. Kuyanyanyisa-ke manje. Yabo. Sefuni, director! Sefuni! Kochozi! Sefuni! Director!